Asikubingelele ke, sikwamukele ke, Nsizeni. Igama lami uGeshenga, umzwakhe usakhile siqikisa umkhopho. Sikhipha sengane ke sena bengasigona mutha nisizwa le ondini ke la engisokho nje manje ke sikhona ke la endaweni ke yaseBabanango, la sibona khona ke kunobuhle ke obukhona. Silazi nembongi ke esencane. Awuzisho ukuthi ngabe ubani wakabani kule ndawo? Igama lami nguVezukhanya Buthelezi. Ngumntwana ke ngokuzalwa eNdlunkulu kaZulu. Kodwa ke ngokwesibongo ngowakwaButhelezi ngohlangothini kukababa wami. Ngivela Ondini, ebukhosini bakwaButhelezi. Ngiyabona la usemncane, kodwa ke umncane unjalo kulezikhona izinto esathi zazenziwa thina uma abadala ke noma amakhehla, kodwa ngiyabuka ukuthi cha, ukhona umsebenzi owuphiwe. Mhlawumbe lo msebenzi ngabe uyafundela noma usegazini nje kuwena? Lo msebenzi ngawufanisa, wena wenkosi, nesiphiwo, ngoba uwumsebenzi ongayiwo okanoma ubani, noma ikuphi, noma inini, ngoba umsebenzi owufunda ngokulalela abasuke besho abadala. Nisuke nilaleleni nonke ke, kodwa kuwena kufike kuhlale kube nendawo. Umsebenzi oyisiphiwo nje engingawusho kanjalo, ngoba safunda ngokulalela. Ubaba ozalayo wayeyinyosi enkulu yomntwana wakwaPhindangene, aphinde abe yinyosi yesilo, abonge namakhosi asendlunkulu onke nawakwaButhelezi zonke. Sawufunda kanjalo umsebenzi, sofundisa ubaba ozalayo, inyosi uButhelezi. Asho lento isegazini ke yasendlini. Sike sakubona la ubongela ke undunankulu ke kaZulu. Awusithathe nje usithi nje engaze ibongo zendunankulu kaZulu. Xa sibongela undunankulu kaZulu sithi ingqungqule ishaya amaphiko ngaphekwe isandlwana, akekho noyedwa obeyibhekile, ibe babulali benyathi bona balala buxwayimana. Ugqinsana lencwadi ebhalwe ingqwele endala ngeyakithi kwaButhelezi, ngekho nanoyedwa obengayisayina, iyasayinwa indlulamthi phekwamathambo amaqhawe. Thula sizwe sabela, uyabizwa endlunkulu, awubizelwa lutho, ubizelwa inkonzo ngendala yayenziwa ngoyihlo nangoyihlo omkhulu ngabakini kwanoma yini. Uyahawe, uyawuka amakalanyana kade wawuka namhluka amabutho akwaZulu wabhekise engonyameni, wawuyintombi zomhlanga wazisenyokeni, babala ziyihoyile kade zaziyihoya ziyihoya zonkana, namhla uyengu-Afrika obengwasokweni, Afrika obengelutho khona lapha endlunkulu, ubemlomana omanzi onjengokamamemendweni. Uyakhuluma bathule, ukhuluma kawukhulumi, kawunamlomo, ubambe ezakho mviki kanti uvuna umgadlini. Zibongo-ke zikandunankulu nakhona kangiyiqedile, kodwa bengisaveze nje isiqalo esisaveza ukuhlala kwakhe kulesi sihlalo sobundunankulu. Yilokho nje engingakusho nawe, Nkosi. Hayi, ngabe ngiyona uma ngabe ke ngiqhubeka la. Siyabonga kakhulu ke ngesikhathi sakho othe wasipha sona. Ngiyabona ke la insizwa ke esencane le, kodwa uma uthi uyabheka ekuphathisiwe nekuphethe kukhulu kakhulu esicela futhi ukuthi ugcina kuyona izophinde futhi ekudlulisele ke kwabanye. Mhlawumbe nje ngiyabona ukuthi futhi akahambi yedwa. Mhlawumbe insizwa nje uzisho igama ukuthi ubani wabani kuphi nendawo. Oh, uZwele Dinga wakwaButhelezi eNtsabeni. Khona uLundi. UZwele Dinga uyinyosi khona lapha kwaButhelezi. Obonga amakhosi endlunkulu, ophinde abonga amakhosi futhi kwaButhelezi. Njengoba kade nisibona nje lapha, silapha nje khona emcakweni, sijabule kakhulu ukuzosingatha umcimbi kandunankulu, njengoba undunankulu simukela singamashenge, njengoba ekhonjwe umuntu omkhulu, umuntu wengonyama. Akekho okungaphikisa izwi lengonyama. Uma isikhulumile nje ngonyama yathi ngiqoka lo ngiqokayo, angeke sakuphikisa lokho singamashenge. Esikufisa kakhulu nje thina ukuthi uNkulunkulu amlulele insuku undunankulu wethu, amuphe ukuthi aphile njalo. Sisafisa ukuba naye nje, afudumeze lesi sihlala akasinikwa ubungongangezwi lakhe. Njengoba thina sibona nje sihuba lapha amahubo kaButhelezi, maningi ke amahubo kaButhelezi ke, njengoba uButhelezi niwazi ukuthi imvelaphi wayo ukhona khona, usuka khona lapha emcakweni. Umcakweni iyona msuka wamashenge, lapha amashenge asuka khona. Kade sihuba amahubo okuyiwona akhombisa injabulo, okuyiwona futhi aphethe umlando. Wesibongo sakwaButhelezi, ngiyabonga msakazi. Sithokoza kakhulu, sibonga kakhulu ngesikhathi sakho othe wasiphasa nje. UNkulunkulu enganisibekela njalo, nikwazi ukuthi nidlulisele nabazayo abancane ukuze bezokwazi ukuthi lo mlando bewazi futhi bekwazi futhi ke ukuthi uma sikhuluma ngey'bongo sikhuluma ngani. Ngiyabonga kakhulu msakazi. Siyathokoza kakhulu.